ngelinye ngoba umdilizi ubishop sengishilo so ke uma sihlonyela okwamahoya kuyinto elikhona iningi ukuthi sivune yes kubeka mana uma abanye behlanganyela lawo mandla phezulu kwenu kungebe yithi kakhulu na nokho asilisebenzisanga lelo gunya kepha sibekezela ngakho konke ukuze singalithiyi ivangeli likaKristu. When we told the message to you, it was like planting spiritual seed. Planting spiritual seed. Yes. So we have the right to accept material things. So we have the right to accept material things as our harvest from you. Jesus. Follow it. If I'm planting a spiritual seed, mina sengeza ke sengizovuna okwenyanga. Idlazi ukuthi umfundisi wakuphatha ubhobobo wena uyaqhweba. Inkinga nje le uthi umfundisi wakuphatha ubhobobo utshapaza wena uyaqhweba wena. Jesus. Nangizwa bazalwane. Amen. So mina njengoba ngiplanta a spiritual seed, mina kufanele ngivune okwani? Material things. Material things. Njengoba ke sengiphethe ifoni ngiyavuna. Amen. La ngitshala khona. Amen. Ngoba nawe ngithi njengoba uletha ifoni you are planting a material thing. Yes. That is a seed. Yeah. One day you will reap what you have sown. Yeah. Engashaya isingisi manje. Hallelujah. Kubeka into phezulu lisapho. Anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli? Nayo into ilokuzana amavesi abangafuna ukwafunda ke. Angazi noma basuke besabe emabandleni ukukhuluma ngalezi zinto lezi. Ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli. Ufunde kahle lapha. Amen. Anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli? Abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli. Yes. Nokuthi abakhonza e-altar bahlanganyela ne-altar na? Abakhonza e-altari bahlanganyela ne-altar na? Ndela kunela kubesalona. Verse 13. Awufunda verse 13 la. Don't you know that people who work in the temple make their living from what is brought to the temple? Okushuthi whatever that is brought in the temple. The leader, your leader. Amen. With what? Don't you know that people who work in the temple make their living from what is brought to the temple? Uphila ngalokho okulethiwe. Ethempelini. Yeah. Ngizokhuluma into ebuhlungu ke bazalwane. Ningangizoli, ningibize nange elinye ilanga. But ngizokhuluma into ebuhlungu. Yazi ukuthi